uGeneral Ntanta Mkhonazi usewashaqe wonke amatekisi akaNdengezi kulandela ukushawa ngesikhulu isihluku kukaBolt driver eshawa izinkabi zosomatekisi. Kanti uMcebo Dlamini usekhwele wadilika kosopolitiki abastanda against iMarch and March yabantu. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. uGeneral Ntanta Mkhonazi usewashaqe wonke amatekisi akaNdengezi kulandela ukushawa ngesikhulu isihluku kukaBolt driver eshawa izinkabi zosomatekisi. Lesigameko senzeke izolo lapha amantombazanyana amancane abe requestile elibangise enkabeni yedolobha iTheku lapho kuqhamuke khona izinkabi zosomatekisi zihamba ngemoto yama-security thizeni. Lama security abese ishayisa le moto ihamba inalamantombazanyana phakathi kwala ngisho esekhala ethi sixoleleni sinezingane. Aqhubeka ama security ayishaya futhi akona ama security inkabi lezi. Awekho ama security angenza lento, umsebenzi wama security ukuvikela, Sixolise. Lezi inkabi zosomatekisi ziqhubekile zayishayisa imoto yazi yaphaphalaza yaphumela ngaphandle komgaqo. Kulapho befike khona ke base beyivula ngesankahlo bakhipha lo mfanyana omncane phakathi oyiBolt driver bambulala ngenduku. Bamshaya ngesikhulu isihluku bemkhombe nangebhamu. Uyazi mfethu ayikho inkampani noma iindustry engcolene ebole njengane taxi industry. Imboni yamatekisi ibole down to the core. Uyazi kunala mabhasi lawa kwezokuthutha, la mabhasi lawa o-Intercape, o-Greyhound, o-Intercity, uyabona lawo mabhasi ahamba i-long distance. Lawo mabhasi ahleze ehamba njalo ehamba ethatha abantu abakaze baze basho lutho. Osomatekisi abakaze basho lutho njengawo. Uyazi ngoba yini? Ngoba onwabelungu, inkampani zabelungu. Into abalwa nayo njena umuntu omnyama ozama ukuzenzela i-living, honest living, elandela umthetho futhi njengoba nabo belandela umthetho njena ngasendimeni yabo. Balwa nje nomuntu omnyama ozama impilo ngendlela elegal. Ibonile leyanto leyana, liyabona leyandawo i-taxi industry nje idinga amanzi futhi ishawa efudumele, idinga amanzi, insipho nethishu. Idinga into eziningi. Sis man. Sixwayisa ababukeli abasheshayo ukuzwela ngokuqukethwe ivideo elandelayo nantu udaba. uMcebo Dlamini usekhwele wadilika kosopolitiki abastanda against iMarch and March yabantu. Lokhu kuvele ngesikhathi uMcebo Dlamini ekwi-podcast and chill kaMac G lapho eveze khona ukuthi uyakweshwama yena ukuthi umuntu oyi-representative yabantu athi stand against people. Uyazi yaxaka ngempela leyo. Phela labantu laba sibavotela ngoba sisuke sifuna bayosirepresenta ngoba ngeke ama-masses wonke ahamba ayogcwala eParliament. Niyayibona leyo nto. So sithuze bona ke ukuthi abahambe bayosirepresenta, ibona imlomo yethu, ibona abafike bashaya imithetho lapha yana on our behalf, ibona abafike balungisa izinto ezweni on our behalf because ngeke size sikwenze konke. So therefore siyabadinga abantu abazohamba bayosirepresenta. So ba ama public representatives. So uma uzot stand against i-public urepresenta bani? Angithi uma besuke belokhuza becampaigna kuzoba nokhetho bathi ozani thina sonmela sizonleader sizonikhulumela uma thina sesisukuma ke sesithi thina South Africa sifuna ukuthi ikuphi inkinga lapho bakwethu ngihlezi ngisho lento namanje ngisayisho illegal immigrants isimple lento umuntu osephule umthetho labantu laba abavikelayo balana bakulelizwe ngokusemthethweni yini asiqale lapho nje ngoba phela
they committed crime the day bejump ibhoda bengenawo amaphepha. Finish and clear. Ikuphi inkinga lapho? No, ukuthi musukungikhuza bazothi mabesuka bathi asibavotele futhi. That's the problem. Mina ngiunderstand ubani osafuna ukuvotela iEFF. Angi-understand isiphungu mangathi sakuphi esisafuna ukuvotela iNC. Angi-understand isilima sakuphi esizovotela iDA nawo wonke lamaqembu angafuna ukuphumela obala ukuthi wona amiphi ngabantu abase South Africa ngokungemthetho. Oh, Sixolise, nantu udaba. That's why today you will have political leaders and political parties attacking South Africans for standing up for their country. A political party, a political leader standing against the people. Then from who are you taking the mandate from? You begin to realize that these people are not what they've been projecting themselves to be. They are gradually coming out to say, I'm not for you. There's not, it should never happen under no circumstances that a political leader of South Africa takes the sides of non-South Africans. For what good reason? How can you, as the father of your children, side with an outsider over your own children? Not unless we are saying those are not your children.